Mlungu. Hey, fika umphathi wevenkele. Wona lapho. Fika umlungu umphathi wevenkele. Adese ukotini la kancane, hayi kakhulu. Sithi nje sifuna ukufaka koma YouTube sibone. Asha. Umlandeli wekhosi. Ofese le lona le ofese le ekotini le ekotini le bhale ekotini DJ Koti, Washa. The Cotton King enziwe kahle avela agqoke nje ngama bemuhle Wambona ugqoke sethi. upakile yo umbako Ya, kuthatha ngoba sesikushow. Ya ngoba yona ngihamba nayo. Awuthi cheese noma masi. Hayi, akubonga thi. Yeah. Ngabona lo sisi. abathengi bayathenga bahamba nje usho ukuthi kusemall ngempela kusemall ngempela